Kubuhlungu Nkosi. Qhuma isililo ngovivi kuqhinqwe sikanandi kwenanela amathafa namagquma engasekho umfowethu eguqe ngesandla somfowabo. Laluphumule Mdluli. Laluphumule Nyathi. Okwakho ukufa bekungakavuthwa bakwenyula abafowethu bakufunza khona kuvuza igazi. Bavuma ingoma yomzabalazo ama-Afrika bekhipha umphefumulo womfowabo. Sewashonaphi unembeza? Ekufeni kwengqondo yomuntu oyedwa ofuna udumo lweze neze, wahugela izinkulungwane kwachaphakela kusizukulwane. Ma-Afrika buyani nganeno seniyahlanhlatha. Siyinzalo yasendelinye ubaba u-Afrika. Sizalwa ngamakhosikazi ehlukeneyo. Indlu yendlovukazi uNingizimu Afrika iwukhiphile umphefumulo womfowabo. Kubuhlungu Nkosi. Kuhela ngisho nasethunjini longazalanga. Bengithi ukuphila nokufa kusentendeni yesandla sakho. Pho unikele kanjani ngomphefumulo ka-Elvis Nyathi? Kubuhlungu Nkosi. Khuzani makhosikazi ka-Afrika. Nansi indlu yandlunkulu iqeda uzalo. Hluza, hlakanipha m-Afrika. Indlu kababa isiyisiziba esimnyama ikhungethwe yifu elishanga amathonsi egazi nemiphefumulo engenacala. Sekugedla amazinyo, omnyama udla omnyama. Vuma Afrika usutshintshile. Ubuntu abusekho ebantwini. Isihogo sigasele e-Afrika. Ezabansundu ziyagwazana, omhlophe uhleka inhlinini. Ziphekana emlilweni isizathu yikwahluka kobuhlanga. Bamhlahlela behleka, hleko bani oluhlwitha umphefumulo. Engabe yikho yini Nkosi ukufa owasibekela khona? Sophephelaphi Nkosi masivukelana sodwa singama-Afrika? Kubuhlungu Nkosi. Le yimvubelo yamagama ngoThembi Ndiweni, ithole labeNguni. Kubuhlungu.